Ngale bethe sisimpohlo mfana zungu mfana sisimpohlo mfana siphele ngokandumana bonke bami usephine wageta manje my friend ngiyakhathela nje ngifuna ngani kukuleka njengamanje Raz. Yini? Sengiswe ngihamba mina ngalapha eTotombeni manje. Wenzeni? Cha malume ngihambile mina ngalapha ngikuze ngiphela ngikhulume kahle ngikwazi ukukhuluma nomshana. Urazi kahle la site sakho. Cha malume ngiright mina. Ngitheni kwena? Ngitheni kwena manje? Malume ngihambile mina ngawukhuluma nawe ukuze phela ngikwazi ukuthi ngithole umsebenzi phela. Yahlanya umsithola. Yahlanya. Ngitheni kwena? Malume ngiyaxolisa. Ngitheni kwena? Yebo, ngishongo kwena ukuthi ngiyaxolisa malume. phambeni ahlala. Phambeni. Mana malume. Mana. Yini inkinga? Ngihambile mina ngalapha. Mana. Akulaleli into le. Lento ngithume lapha kuyo eTotombeni yazwana. Ngacela kuye ekseni. Khona kwahamba manje. Inyona jazi ingane ngifuna ukuzwa ngoba ungekise ingane ingane Akulaleli into lena. jazi no jazi mina ngikuthuma ukuthi obusekile Jojoba sifaka uzungu kuyimanje jazi ikhe yazikho hayi baye jazi lalela sport hayi baba ngiyabona lalela mina ngisebenzela la ekhaya hayi wena uyezwa mina ngabe ngithi sezwana kahle ukuthi inyoko uzongitshela ukuthi ngoba ngikhipha lapha kuzongena wena hayi kulungile ngifuna ukudla mina yini manje jazi mawabotha ngilisa uyangilisa phela manje jazi uyangilisa ham Set. Jora, ngempana la. Umthetho bombe ngempama ushaya phansi ngeqolo nje lena. Malume. Yazi ngikhohlwe ukukutshela izolo khona umfana ade efikile lapha ethi uze kuwena la. Yimi. Ufike wabuza wena. Ubani lo? Ubani? Angimazi kodwa ngokumbona nje ngiyamazi ngijwayele ukumbona nje beyibhemela insangu lapha esitolo phezulu. Umuntu ufunani? Ukhulume nje ngeindaba zokuthi uthunyiwe uzofuna umsebenzi wathi. Wathi uthunywa ubani? Akachazanga ke nami ngifihlele igama. Kodwa ngize ngakubusisa ngathi kuphi wathi akakwazi ukuthi kuphi. Mana wo. Wena uqonda ungitshela umuthi wena kukhona umuntu ofikile la wathi ufuna mina wathi ufuna ukuzokwenza ukuzosebenza ngisho njalo uzosebenza Uzofuna umsebenzi wathi uthunyobani awumusho futhi lo muntu loyo akashongo ngimjikisile ngathi akahambe lo muntu onabuye kusena ngazi ke ngoba engafikanga ngoba sekuze kwantambama mana wena usithatha phi isibindi sokuthi uthi akabuye ekseni wo wena kushuthi ngoba ngiqashile usebenza ngaphansi kwami kushuthi wena uzutshela abantu wena ngithe mina akabuye kuseni usukhona ezokhuluma nawe ngoba mina leyo umsebenzi bekhuluma uyabona kunini manje nami uyabona ngoba kuntambama nje manje kuyimanje ngitho ngibona nje ngokuthi ngimsebenzi yazi uhlupha ngale nto ongafuni ukuzwa ngiyakhuluma uyalibeka ha lalela muhlapha ngithi uhambe benza ukukhahlela benza ukushaya cabanga bengizanda ukuncinda ibiba benza ukushaya malalela angifuni ukubuka abantu boba lapha angifuni ukubuka abantu ngifuna ukubuka ngqo amehlo thumona ayithi awukuthi usuyintombi yami phela unayo qhubeka usangichazela okay yazibuko sekuhamba namagama into ebengizokutshela yona okay into iyodwa engifuna ukutshela yona angeke ukwazi ukuthi wena ukuthi ufika la usuzoqasha abangani bakho ubani angishongo ukuthi ngizomqasha ngithe akabuye yene ukanjani umchazi umchazi uthi umuntu kanjani umfana nje mude mnyama ukhandlekile nje kodwa uthe ukuba mubana nyani ukhandlekile ngiyabona noma ngingaboni uthi wena kodwa ngiyambona mase ngiyimunyunga lento eyisho mina bengingekwazi ukuqedela inkulumo nomuntu engingamazi okay kusukela namhlanje angithi into esenginika ubani ombuka ngaka awungabu phela amantombazana mina malume hayi athi ngiyala ngamadlebe
lalela lo muntu lo ngiyambona ufana lo ozama umchaza ayi imshana Hawu. Kahle malume vele ayi ngathi ngizomdinga umuntu awucabange kahle ngeke ngikwazi ukushaya amasaka u15 ngingedwa lalela hawu amandla wo wena uthi ukhishima kakhulu ungangizweli ngizilalela sithole enye indoda ukona indoda engifuna uyazi okuthiwa useplo noma uzebra okuyiyona ngoba impilo zethu seyishintshile angisezukwashala amasaka angishonge usashaya kodwa yabona impilo yakho yami nawe shintshile impilo yethu kukhona umfowethu okuthiwa useplo nomfowamntambo okumele ngiyafisa ngimtshelile ukuthi akoza Themba waqala wafika noNombonjolo wena la khumbula hayi ke manje useploni yazi ngendlela uvelaphi yena yekela ukuthi uvelaphi uvela koNombonjolo uthi buza ukuthi usebenzaphi usebenzaphi ukamasipala uke waya uyaqashwa uyadiliza useploni uzwe ngaye mshanini mesifikelwe inhlanhla yenala wena ufuna ukuyikhipha yonke uyibiza ngenhlanhla nje kuyafana ekubeni kuyinala inala phela mana manje izuphetha kahle kodwa ngiyazi kanjani asibuke ngokuthini nangu lo mfana lo fika izolo uyeke wena uye lo muntu la uyeke lo fika izolo sengisayilalela ya ninjani siyaphila siyaphila nathi ngicangixolise lapho kumele ngifike kwayizolo manje sengifika sekuyisikhathi selukhale lo bekumele fike kuseni mana ke ngoba ufike ebusuku ke manje ukuthi uyosebenza phi ke manje cha bese ngithi ngathi ngizochaza lokhu igazi yini esisuke yangibambelela ekseni uyabona okay emaye phela singabantu abathi kube nokuthi bathuna mana uyamazi vele lo mfana lo benikhuluma hayi angimazi mana wo ayi mana uthunywa baba yabona khona lo siswa lapha nje ukuthi ukhuphuka nje lapha phezulu lo sisilo uthembi lona ingane le esingayazi umama uyangichaza hayi kumama ngichaza ngakhona kodwa khona lo sisi nje lo uthembi lona ingane esingayazi lo wayikhotsho wabethi yini phela indaba uwe ndoda la lo muntu uye uzalweni khotshwe wena wasiwa namakutshukutshu ene cha usisi lo onengane okay right okay mana le nto yakhe angiyideli kodwa mana malume ngoba ke lo mfana lo othe ufuna umsebenzi yini ke ngoba wena uZebulon ufike nento engcono angashayila amasaka u15 yeah ngoba because uZebulon uzombona insizwa nje clean unemali mana ngixolisa ukuphazamisa awu15 lamasaka imali phela okungamasaka awu15 kuyini lapha ke hawu nazo kuyini ngamasaka awu15 insizwa ngeke ngokukhula mshembe ngeke phela insizwa lalela ke buka wena into ozoyenza iyodwa ayilomfanisa emqasha kusasa wena ekseni vuka ngoba sekusebusika kanje vuka ekseni uze la uzothatha into zakho uhambe emsebenzini mina kahlahle lapha ngizothatha usuqashiwe mina sengiqashiwe sukumama yazi ngenzela ngifuna indaba nje yakhe hayi nisale malo alright kusazi kuseni yebo malo yabona useplon ngifuna ukukwazisa kuseplon uqanjela uZebulon lo useplon ngitshelile ukuthi kumele efike la useplon okuyena ke ayi kodwa kuyoba kancane into enawe Zeblon hayi ngimbiza ngozebra manje ayizukuphetha kahle kodwa ayizukuphetha kahle hayi ngizobe ngibona useyini nje osekwake wafika nawe yaphetha kahle ngeke uZeblon kodwa mana wena uzala kumele zelana ezobona umuzi wami wena okumele wenze usususa nje izinto usazobabaza naye njengami ngoba ngathi hey wena lo sengaze ngajwayela awuzobona phela indle endoda nazo-ke yabona into ekuthini iyodwa into engitshela yona-ke mina mana lo blessing uthe nami uzongizamela sesamakhosi
Nayi le Hawu! mfumbo somngani wakho ngisahamba mina. Hayi man uhamba uyazi. Hayi. Hamba hayi hamba. Leso sisemhlaba. Hawu abe yami Mfowethu uyaphela mahlala lapha. Yeyeni akumele kusulo vele so hawu ngiyaxolisa ukuthi ngingasolumeni. Bengimele ngikhiphe leli danzana Kumele ngihlale kule ya vest yalo mshana wakho yazi. Man, kwenzakalani? Hamba kanjani konzana? Yazi ungikhumbuza ba nangu lo mfowethu lo esahlala naye hostel kaMashu. Undaba ayithethe. Yebo, wayigqoka kanjena nje undaba ethi wayigqoka kanjena. Cha kodwa ayi angifuni yazi. Uyaphela kodwa mfowethu nakho umuntu isimo singekho kahle. Mana into engifuna ukuyibuza yazi nje kwenzakalani ngiyafika lapha buku lo ngigqoke kusukela ekseni ntambama manje ngilongilinda ukuthi sizobizwa lapha emkhathini lothi ngongigqokile nje ngilinda ukuya emsebenzini kwenzakalani Mina ngoba ngiqokile nje ngicabezela ngilinda uZeblon. uZeblon lo suku olukhulu. noZeblon futhi azefika uZeblon ngamkhombisa ngalolu suku uZeblon yazi futhi into engicasula tutu uZeblon akaze ngimkhombisa ukuthi ngihlalaphi ngagcina ngithe ngizomkhombisa yazi uZeblon uyena futhi umuntu ayebezoshintsha impilo zethu uZeblon wachaza yabona futhi sika mama engichaza wachaza yazi uZeblon futhi yazi nakho ke manje ke nasemkhathini benza lokhu bashonaleni nale Mana wena qala nje uyamthemba yini lo Zeblon? Ayi mina hayi ngeke fana yabona ngilifaka ligamanqa unyawo lapha. Ngiyamthemba uZeblon mina. Izebra angiyithemba fana ngiyithemba. Yabo sengawukuthi phela umuntu phela. Kodwa ke angiyamthemba mina hayi. Yabo nje into engisho mina ayabona futhi uZeblon umuntu ongabe yabo nje ngabe ngisho ini uZeblon hawu yazi akaphathi usathana ukubona Hawu esheli baphebo. Zeblon hayi wazo sukum wazo Zeblon wazo sukum Suka. Angihleli njalo baphebo. Wena uZeblon Angihleli baphebo. Ngiphuma emhlanganweni lapha emkhandlweni. Angithi sihlale lokho esihlangana thina abantu abaseyikhundleni ethe ukuphakama. abantu abanemali abantu abanemali nebabhemu sengithi ke ake udlule ngishiye nje nakho okukusuluthuli babhemu lesenziswa abadoda uZeblon waze ngani ukuhlala lapha man wasenganzi kuhlala lapha ilekelelwe enye insizwa lapha naphezulu nakho lana ngifica ngihleli khona ngoba phela ugcina ungazange ngathi mina sizokwetha nasi lezi sigole samama yangichaza sengihlukumeza sagcina singahambanga ngangithe sokwetha size lapha engikuqaphelile igama lenu ninobabili nje kanje lisebalazweni uyazi umuntu mangabe nibheka akuthathi isikhathi noselibele ngani ushola nje manje udla nje amathamba engqondo kafishana bese ethi awu usho lesenseswa yazi ngithema ngenichaza nje akuthathanga isikhathi kodwa Zeblon mfowethu siza sebenzisana mina Zeblon yazi uZeblon kahle usimlethelwe inkosi hayi ithema iqala lensizwa kwangathi ayabaleka amagameni ngathi ngichaza phela ngendlela namasondo mina cha angayiloli babhema ayingabinde nami ake ngiphuthume ngasendlini bafowethu umoya wami ke yize kubungamuhle nje ulanga lonke ngicabanga nina kahle uZeblon mfowethu ngiyacabanga ukuthi uyophumula vele yikho ukuphumula phela nakusasa kunjalo sekuyikho nje ukuthi banjalo abantu basemkhandlweni bekhathele bahlezi babhemo angayiloli angiyona ke indoda ke eyande ngamagama angandile kakhulu ngamagama ngiyenza Zeblon ngiyenza babhemo ngoba nokungibona nje ayi sekukhulu osukwini bakhe kodwa hayi siyabonga mfowethu siyabonga babhemo anginishiyi nodwa nginishiya noJehova nokuyena oyindlela neqiniso amen ngakhohlwa ukuthandaza ababe hayi cha gameni lakho uyabona uyindoda elokhuza hayibo hey uZeblon
mfowethu. Unango kumshado uyeke lo. Uyo umshana lo. Uyeke lo mshado lo ngikupa. Uyathembisana lo hayi lo. Kebisa ikhanda sithi ukukhuleka kancane. Yadelela le. Indlela zakho ihambe noJehova. Iphule idimoni. Engadale umalume wakhe ekhala ngawo. Uthini? Hayi futhi ngiyakhala impela ngani. Zeblon mfowethu. Zeblon ngiyabonga. Asingayeluli inombolo zami efonini yakho. Sixoxa nje ukuthi Ungcono ke lo kunazo. Hayi akuhluphe wezeblon mfethu. Uyabona ke usuthi into phela ke amaqhawe ke impela. Aziki. Uyabona? Uyathembisa ke lo hayi lo. Thina sithembeki ngisho. Lalela ke wena ozilahla la. Lokho. Uzeblon uyena uzoshithi lokho ekutshela ngayo uzoshintsha impilo zakho. Wena ungaye unombonjolo. Yebo. Ngiyacela futhi uke kahle. Hayi ngicela ukuthi ungayenzi. Uzoba nayo vele uzoba nayo imali. Ushilo uzeblon ukhomelisa kamama ngiyachaza ukuthi uzosinika imali enganayo. Wena ngicela into eyodwa kuwe. Iyodwa ngiyacela. Ndakasisi. Ngicela uhloniphe uzeblon uhloniphe nangu nombonjolo. Kube manje. Ngicela lento engiyisho ngicela uyenze. Yaba uyothupha wayenza mntakasisi. Ngiyacela. Ngena lapha ngizokuthengela ilokhuzana lapha. Ngamboganga lapha endlini. Angayazi kami ngizokuthengela iyababa lapha adlameni. Asambe ngamboganga lapha. Nombonjolo asambe ise lapha kalokhuzana. Lapha uzeblon. Asifica mina Asambe. Wena ngiyabuya ngihlala lapha. Ufake ilokhuzana lapha ibench ngapha nezitulo. Batsho nje abantu balambhoshongweni hey ngibathemba. Yes. Ngiyacela wena nombonjolo. Echachombeni siyaphila noma kunzima siphusha ama-dream noma kunzima usha amayihle mbeze busuku